Ngikubingelele futhi bafundi abenza ibanga lesithupha. NginguMrs Thabile Sibisi. Esifundweni sanamhlanje ngizofisa ukuthi siqhubeke nayo ingxenye yokusetshenziswa kolimi la sizobheka khona upelo magama nokusebenzisa izimpawu zokubhala. Ngiyazi ukuthi bafundi ziningi izimpawu zokuloba esiye sisebenzise. Isibonelo nje, ungqi, umbuzi, ukhefane, abakaki, abacaphuni, nazo zonke ezinye izimpawu zokuloba esiye sizibone. Namhlanje-ke kodwa-ke ngizofisa sigxile kwizimpawu zokubhala osibizwa ngokuthi ikhongco. Ngabe yini-ke ikhongco bafundi? Ukhongco umugqanyana omncane esiwusebenzisayo uma ngabe sihlukanisa amagama nezinombolo. Siphinde futhi siwusebenzise ukuhlukanisa onkamisa uma ngabe belandelana. Kanti futhi ukhongco siyawusebenzisa ukuhlukanisa ubude bezikhathi. Ake sibuke nasi isibonelo. Abafana abayi-10. Nangu ukhongco laphayana siwusebenzisile ukuhlukanisa igama nenombolo. Isibonelo sesibili. I-ayina. Lana onkamisa bayalandelana. Kudingeka ukuthi sifake yena ukhongco ukuze sihlukanise labo nkamisa ababili. Okwesithathu. 1963 kuya ku-2014. La ukhongco siwusebenzisile ukuhlukanisa ubude besikhathi. Ngoba izinombolo lezi akumele ukuthi zilandelane ukuze kucace ukuthi kusuka kumuphi unyaka kuya kumuphi unyaka. Kanti futhi bafundi, uma ngabe sibhala imibhalo ezincwadini zethu, wabhala umusho wakho, igama lokugcina la ngaphelela, uyawusebenzisa phela lo mugqa ukukhombisa ukuthi usaqhubeka nangezansi. Bafundi-ke thina ngifuna sigxileke la ekuhlukaniseni khona amagama. Sisebenzisa lona lolu phawu lokubhala. Ake uthathe ipeni nephepha nawe mfundi, ke senze le misho embalwa ndawonye. Sihlukanise wona lamagama sisebenzisa lona lolu phawu lethu ikhongco. Umusho wokuqala uthi, uBen waqala ukufundisa eSlangspruit ngonyaka wezi-2001. Ake sibheke-ke bafundi kulo musho ukuthi uma sihlukanisa la singawusebenzisa phi ukhongco. Yebo bafundi, ukhongco wethu siwusebenzisa laphana ekuhlukaniseni igama nenombolo noma inombolo ewunyaka. Asiye kumusho wethu wesibili. Wozani-ke siyohlangabeza umama esitobhini. Ake sibheke kulo musho ukuthi-ke ukhongco sizosebenzisa kuphi njengoba sihlukanisa. Yebo bafundi, sizofaka lapha la kuthi khona wozani ke siyohlangabeza umama esitobhini. Ake uthatheke nawe ipeni nephepha uzenzele le misho emithathu elandelayo. Okokuqala uthi, mina ngithanda ama-aphula nobhanana. Owesibili, ubaba ulale ngehora lesithupha ntambama. Owesithathu, thina sihlala KwaZulu Natal. Yileyo-ke imisho engikunikeza yona mfundi ozoyenza uzenzele wena. Ukukhombisa ukuthi uyaqonda ukuthi amagama ahlukaniswa kanjani ukusebenzisa lona lolu phawu lokuhlukanisa amagama. Ake siqhubeke-ke bafundi senze ingxenye yokuhlukaniswa kwamagama ngamalunga. Isibonelo, egameni elithi khuluma. Singalihlukanisa kanjani-ke leli gama? Sizobe sisasebenzisa lona phela uphawu leli lokuhlukanisa amagama ikhongco. Ake senze sihlukanise. Sesizothi-ke manje khu
sifake ikhonco, lu sifake ikhonco, ma. Siyabona abafundi ukuthi sihlukanisa kanjani. Ake sihlukaniseke lamagama alandelayo ngendlela okuyiyona yona. Elokuqala lithi ubisi. Ake senzeke ndawonye mfundi. Yebo, sesizothi u khonco bi khonco si, ubisi. Nanti igama lesibili, ushukela. Ake uhlukaniseke namfundi senze ndawonye. Yebo, sesizothi ke manje u khonco shu khonco ke khonco la, ushukela. Zenzeleke naye mfundi lamagama amabili engizokunika wona ukuze ukhombise ukuthi uyakwazi ukuhlukanisa amagama ngamalunga awo. Igama lokuqala lithi amanzi. Elesibili lithi inkomishi. Ake wenzeke naye mfundi sibone ukuthi uqondile ngokufundile namhlanje. Ngiyathemba ukuthi bafundi imisebenzi esesiyenzile kwingxenye yokusetshenziswa kolimi siyiqondile yonke. Ikakhulukazi kule kulindeleke ukuthi siyazi kule term yesigaba sesibili kodwa usonto 1 and 2. Iphela lapho ke bafundi. Ngicela siqhubeke nokuzilolonga emakhaya sifunde konke leyo kade sikwenza sindawonye. Asiphinde ke sibonane kwisifundo esilandelayo.